Sarane kabanira Jesu amen siyabingelela basana amen leni HIC izindlala ifale amen basana serenzela nje ukuthi ke ukhulumile umfowethu lapho athi ke iCovid idala into eziningi yasibonisa nendlela mayengasahambi indlela sesayibona isahamba fanele kushintshwe kuhanjwa ngenye indlela so HIC le basana izindlala ifa amen kushintsha nje uhambo amen safuna uhambe noJesu phakathi uhambo lunobantu bazalane unoJesu amen ngoba uJesu mayengekho amen akuhambeki yini into ezokusiza ke mntangeni emshadweni wakho ukuthi la mazwi ashiyo uPaul encwadini yabaseRoma lawa athi ke uma uNkulunkulu engakithi ubani ongamelana nathi ene uma ungenza izinto ezizokwenza ukuthi uNkulunkulu ayisole ngalamazwi awashoyo ukuthi uma uNkulunkulu engakithi ubani ongamelana nathi uma wenza izinto ezizokwenza ukuthi simelane noNkulunkulu kanti uNkulunkulu yena uma engakuwe uyezwa mntana ene lezo zinto yilezo uNkulunkulu angasithanda kodwa uma ngabe nizohamba emshadweni wenu ninalamasu athi ke uma uNkulunkulu engakithi ubani bangamelana nathi ebusweni bakho o baba abasele
Amen bazalwane. Cha siyabonga ukubizwa nathi. Sizokubongisa mfethu. Sibandla lasekhoneni sibandla kanyana. Sithi uqale kahle emshadweni wakho. Uyithanda inkosi nomama. Inkosi lenze kahle. Nizongipha nje bazalwane imali. Shayini imali. Yinto esilengile ayikho.
bazalwane. Ngewayini zika-October sizobe sishadisa umfowethu uBongane wakaZwane bamazi ngomatsheka-ke. Uyibhuti esizobe simshadisa. Ushada nosisi wethu uLungo Khonze ebandleni laseTatakusa. Siyacela nje izandla bazalwane. Babungenzela
ukukhulumisa mfoka Mlangeni nomama. Ngiyanithanda ngoba nihleli ngezwi likaNkulunkulu nokukhuleka nje. Akukho kuzoba idynamic ehlulekile emshadweni wenu. Fanele nje uNkulunkulu nokukhuleka.
ukukhuluma nekhamera nokuza nekhamera kanzima noma maragasa benza mazini kodwa yibo sizohlala nekhamereni ukhuluma nekhamera manje kodwa yibo sizokuba nje manje ya ngibingele kodwa maragasa noma maragasa Mas uma coisa tem fundicínio, o tal já arrumar o mundo.
ya bephethe i-0.8 azange ijahe yakhuluma ngenye ese-akhawuntini esingayibonanga angeni ngijahe baba khona eqeda aphuma ikhiphe 400 akhiphe akusi-400 akusi-400 ngale washo ayazi ayipheli safuna ukuhlanganisela okudini baholi bami yanibingelela banoyi yanibingelela madoda ngithanda bafethu ngithanda kakhulu bafethu ngithanda insizwa zakithi lethwe yini nje aze nganigacela mkhulu siyabonga baba siyabonga baholi siyabonga bali bathi sekhandini arabo
sihamba noBishop uNcube sokha yena nje athi fahla kancane nje badleni nakumkhonyana nakumakoti